Nina bezulu elidumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV. Nisifundela uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo kwizona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Ziqalile izabelo mali kweleka Mthaniya. Bakhuthazwe ngolobele abesibhuda. Kanti hlehlile lebenyunyane Matusa eThekwini. Sanembukelene nebakambombo shomnyama kwindaba zethu ze1KZN TV. Ziqalile izabelo mali zikahulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal eShamthethe eMgungundlovu namuhla njengoba ke ihhovisi kaNdunankulu uThamsanqa Ntuli ethuleke sehhovisi lakhe kanye ke nongqongqoshe wezemfundo kulesifundazwe uSipho Hlomuka. Eminyaka iminyango yethula izabelo mali owezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu kanye nowezokuphepha nokuxhumanisa komphakathi. UNdunankulu wesifundazwe kaZulu Natal uThami Ntuli uthi enye yezinto eseqhulwini ehhovisi lakhe ukwenza ucwaningo okubalwa nelendlunkulu yakwaZulu. Policy and governance with an allocation of 227.642 million. The purpose of this program is to improve the macro planning, departmental and public entity planning, public policy, research management system and government-wide monitoring and evaluation system, stakeholder engagement, priority programs and the support to His Majesty the King. Sub-program Provincial Policy Management 64.896 million. The focus for this government is evidence-based decision-making. Therefore, research and evaluation are a priority. Twice a year, we will update the provincial research agenda and a research inventory. Ungqongqoshe wezemfundo kwaZulu Natal uSipho Hlomuka uthi yize inkulu imali yomnyango kepha ingxenye enkulu yayo ikhokhela izisebenzi. We have been allocated 62 billion ye-budget department and 80% or 82% of that budget, which is 52 billion, goes straight to salaries. Then the different go to various programs. 5 billion goes to conditional grant, which is in that conditional grant. It includes infrastructure, building new school, upgrade and maintenance, but also 2.4 billion low. And then there's a 2.3 billion in that 5 billion where conditional grant or we program your nutrition. But we also indicated that even that allocation incane kunemali ekufanele isetshenziswe for that program. Hence, we need to engage with the Department of Finance or Treasurer to assist us. We also spoke about learner transport, where we are saying we are providing more than 77,000 learners in KwaZulu Natal. But also the budget that was supposed to sit all plus or minus 581 million is asitolanga yonke. Hence we have a deficit of more than 200 million provided as scholar transport. Hence we're also saying we're going to engage a department like treasurer. Uhlomuka uthi ukuphepha kwezikole kudinga izinhlaka ezahlukene. But in most of the cases la enzekile wonke loma lezokolo lezo fenced by a department, and most of them zinama security officers. That's why I was saying the issue is safety. It's not only for the Department of Education, even in school, but it's a societal matter. That's why we're engaging with the Office of the Premier as they are dealing with community safety and liaison to say there are CPF members who must also assist us as the government because they have been given allocation and also to do patrol in all the areas. Kanti uphinde wakuveza uHlomuka ukuthi basazoqasha enye ingxenye yothisha. From January to June, we have appointed 1,700 educators on level 1 through the process that was agreed by all stakeholders to identify unemployed educators from the database. But we thought that process ayikho transparency. Hence, we have now taken a decision that we're going to advertise a post of level 1, of which is new. We have never done it before. And we want all those who are unemployed to compete and apply, and then the process to be fair, so that everyone is about
kuqhashwa kanjani at education level 1 will then give report on the progress. Amaqembu aphikisayo umkhonto wesizwe kanye ne-EFF awasamukelanga isabelo mali. We've noted the budget tabled in front of the committee. Education. We did not support it because we have a number of issues. Sihlalo umhlangano nendle yonke siyinhlangano economic freedom fighter kwinhlangano elela ukubuyisa isithunzi somuntu omnyama nokulwela umuntu omnyama. Sisukuma nokukhulu ukuphoxa uma sibuka izinkinga esibhekene nomnyango wezemfundo phezulu kwesabelo zimali esingaphezulu kwa-60 billion lomnyango ositholile. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube, eShamthetho Mgungundlovu. Inhlangano engenzi inzuzo iLinzo Foundation isengathi Women in Business Seminar nokulapho behlanganise khona abesifazana abasebasha ngenhloso yokubanika ithuba lokuthi nabo baveze imbono yabo ngamabhizinisi ahlukene besebenzisa ulimi lwesiZulu. Ekhuluma nezokole indaba ngomsunguli lenhlangano uLindiwe Dube uthi ikhathini eziningi kuyake kusetshenziswa ulimi lesingisi okugcinekela laba abangakwazi ukusikhuluma bevaleleka ngaphandle nembono yabo igcine isishabalele. Inhlangano esizomphakathi ngabheke inzuzo iLinzo Foundation isingathi-ke isemina abantu besifazane Women in Business Seminar ebibanjelwe kuvula indlela hall edlangezwe. Le semina inikeke ithuba besifazane abasebasha bavela ezindaweni zasemakhaya ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo ithuba lokuthi-ke beveze imbono yahlukene yezamabhizinisi bephinde bethole ulwazi olwahlukene ngamabhizinisi kulabo abavele sebephumelele emabhizinisini abo. uLindiwe Dube ongumsunguli wale nhlangano nophinda umhlelo lesemina othi bafuna ukunika besifazana abasebasha ithuba lokuthi ke baveze imbono yabo bekhuluma ulimi lwesiZulu nokungajwayelekile ukuthi kwenzeke. Sasithi laba abanamabhizinisi abafisa ukuwaqala sebewaqalile asibanike ichance ukuthi bawapitch. Isikhathi esiningi ke siyazi ukuthi uma kuqhamuka ama call for proposal or whatever opportunities aqhamukayo abangesilungu bese kuthi labantu basemakhaya abangasazi isingisi babe ne challenge ukuthi bangena kanjani. Si organization ke sithe ake sihlanganise into esizointroduce hoping ukuthi mhlambe no government nga-adopta naye uma kwenzeka ngoba siyazi ukuthi eKZN kucula amaZulu noma singasho ukuthi wona wodwa kodwa wona dominateile kanjalo futhi na ama province ahlukene babuka ukuthi yipi language dominateile bathi mabeyikhipha le i-call leyo kube khona phela mhlampeke ulimi lolo olusuke lukhulunywa kuleyo ndawo oluzochaza ukuthi wonke umuntu ofisa ukungenela abe ne chance ukuthi angenele. Abagcini lapho njengoba besifazane ke bezobephinde bethole nethuba lokuthi ke bafundisa ngokudoba nokuzobalekelela ukuthi baxoxe ikade eziko. Lokhu ke kuzokwenzeka ngokulandela imithetho njengoba ke uma sibeqeqeshwe bezokwazi ukuthi bathole ke izimvume zokudoba. Shuthi ke namhlanje sizothatha ama females ama young parent awu30 kuzolonjwa i-fishing bazonikezwa ke skill sokuthi bafundise ukudoba. I-reason yalapho ke bazobe sebesizama ukuthi silwe nalento ye-food insecurity. Bazofunda ukudoba bathathe ofish labo it's either bayadayisa noma bayadla emakhaya. Asicinanga lapho umuntu wesifazane uma periods uyacrave ingane ezincane especially igcina ingane isiqoma qomela nje sathenge into engeke izidle ngisho 200 rand. Sakubuka kuyinto ngempela engaba yinhle ukuthi si-organization siyithathe siyenze kube i-idea ephilayo sizolontsha futhi nakhona ama-period packs. Okuyibona ke asebebe ngabaxhasi beLinzo Foundation iminyaka engaphezulu kweyisithupha manje bathi ke lokhu kwenzeka nje ngoba bekhathalele umphakathi nokuyibona ke ozuzayo kulokhu. We joined Linziwe because one, she's authentic. She's the NPO that's really driving force, I think, in your community, and we know that when we work with her, it's going to the community. It's not going to her foundation. It's not going to Linziwe. So we've done a few. There's children, the orphans, the children who've got no parents, the old people, the disabled people, the community guys that are really struggling. And those are the ones that we're really helping her with. And then every time she has a program that she's associated, whether it's AIDS, whether it's children, whether it's an activism, whether it's drug abuse, then we support her. So we lovingly sponsored her some of the prizes. It's the trophies and the certificates for the attendees or the participants that are going to join it. Lezi ke izindaba 1KZN TV ke nguSamkeliso Ngqulunga sedlangezwa.
Kuhlehlela usuku olungakadaluli ukulalela kwecala labasebenzi abangaphansi kwenyunyana iMatusa abangaphansi kohlelo le-EPWP eThekwini KwaZulu-Natal kulandela ukungafiki ngesikhathi kwamaphepha engxenye yobufakazi kuleli cala elifakwe labasebenzi njengoba ke bekhala ngokuxoshwa ngokungekho emthethweni. Leli cala belihlele enkantolo yezabasebenzi eThekwini. Sekulindwe ukuba inkantolo yezabasebenzi eThekwini ikhiphe usuku lokulalelwa kwecala elifakwe abasebenzi bohlelo i-Expanded Public Works Program abangaphansi kwenyunyana iMatusa bekhaleke ngokudilizwa emsebenzini ngokungenabulungiswa. Izathu ezidakuthi ihletiswe imatter ukuthi kune information edingekayo esafuneka ukuthi izobekwa before the court. Sibonile ukuthi iningi information esashoda, the other party as well nayo ibikhala ngokuthi ayinayo information enikwe yona ayizilungiselelanga ngokwanele ukuthi udaba lalo izozibeka noma izozidefenda before the court. So basically nje ukuthi the other party bebenganayo information abazilungiselele yana baclaim ukuthi banikwe isikhathi esincane baziprepare bengikhona banikwe isikhathi esincane sibangasanela. So ngaleyo ndlela icala lahlehla sizongena futhi manje on the normal basis khona i labor court. Ngwenya uveze ukuthi ke yize namuhla leli cala belifakwe njengeliphuthumayo uma ke selibuya ngokulandelayo lizofakwa njengecala elejwayelekile. Besilifake on an urgent basis, but because of ukushoda kwe-information from both parties icala lasekuthiwa ke no alihlehlele liyoqhuba lizobuya ecourt on a normal basis now angeke saba on an urgent basis. Iziko lezindaba selibike kabanzi ngodaba lwalabo basebenzi abakhalake ngokuthi umasipala iTheku ubadilize emsebenzini ngokungemthetho futhi ngokungenabulungiswa kwazise incwadi yokudilizwa kwabo bayibone einkundleni zokuxhumana izungeza. Basola umasipala ngokubagcina iminyaka evile kwi-15 bengamatoho futhi okubadena kakhulu ukuthi ke njengoba bedeliziwe kuphinde kwaqashwa abanye bathi ke banethemba lokuthi ke uma libuya enkantolo icala bazolunqoba. Siphethe umthetho ubheka ama terms and conditions of employment yama EPWP ithi bano 24 months fana baqashe for 24 months yabona baqasha kuphela for 24 months. Na uma ngabe ubheka umkhandlu usuqashe abasebenzi for more than 15 years ngaleyo ndlela leyo thina sithi i-expectation, i-reasonable expectation noma i-legitimate expectation has been created ukuthi labasebenzi laba bavele ba-permanent. Asikuboni umuntu ozophikisana nalo ukuthi vele emqashi ngokwenza kwakho uqasha labasebenzi more than 10 years as EPWP who create a reasonable expectation. That's number one. Number two, it's not a secret. Section 198 Labor Relations Act uthi kunama exceptional circumstances adala angamvumela umqashi ukuthi abaqashe for a shorter period abasebenzi. Umqashi uhlulekile ukuthi akulandelele konke lokho ukuze kuzoba imanje. Noma exceptional circumstances akacomplyanga nawo akawamit. Endabeni ziwani KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake siyetolane nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukelene nebesilo ukuthi nisahleli nathi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Ziqalile izabelo mali kweleka Mthaniya. Bakhuthazwe ngolobele abesibhuda. Kanti hlehlile lebenyunyana iMatusa eThekwini. Qongqoshe ezolimo nokuthuthisa kwendawo zasemakhaya uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi umnyango wakho awukhethi iphele emasini ukuthi umuntu ongaliphi iqembu mangabe uhlinzeka kuyidingo ngoba unguhulumeni wawo wonke umuntu. UkaMadlopha Mthethwa usho kanjena evakashelo olunde emahlabathini kowesintu Project Farm. Kulolu hambo lakumasipala waSondini enyakatho neLikamthaniya nakulapho ungqongqoshe wezolimi uThembeni kaMadlopha Mthethwa unikele ngezinsiza kwinkampani kwesintu Project Farm engama-hectares amane kunomcebo Zungu ongwesifazane osemncane osemahlabathini yeZululand obehlushwa izingulube ezidla kutshalile. Ungqongqoshe uMadlopha uthi impela kabakhethi iphele emasini uma behlinzeka ngosizo bewumnyango. Everywhere we go siyawadinga amakhansela. Everywhere we go siyayidinga ukhosi. Dinga zonke inhlaka. Uma sisebenza service delivery lapha ku National Provincial Unit ayikho EFF ayikho ini
iMK kodwa akekho umuntu ozobulawa indlala ngoba kuthiwa wavotela iMK noma wavotela iFF noma wavotela bafuna iFF ithi cha ungcono lo ngoba uservice sonke iMK isho njalo nawo wonke umuntu sinxusa nje ukuthi na akubanjwane. Khona manjalo imeya yaSondini uWilson Ntshangase uthi nabo bengumasipala banazo izinhlelo zokulekelela abalimi nabafuyi bendawo. Utheke last year sabana ama-programs amasha esube singakazi sibe nawo asondeza abalimi kuthina njengomasipala. Enye yawo iprogram esaba nawo umhlonishwa ngokubuka usizo olukhona kumadibha lawa ethu ngoba phela abantu bethu bayiphilisa ngemfuyo. Athi thina kulamadibha sinawo a-116 asiwaxhase ngama-jojo tank. Sawaxhasa amadibha mhlonishwa ungamadibha mthetho. Kulo nyaka-ke wasiphile sabuka futhi ukuthi lapha emadiphini umnyango lo oholayo esibe nenhlahla ukuthi mhlonishwa undunankulu akhombe ukuthi uhole. Lapha emadiphini amadipha wona uqobo lwayo aselahlekelwa ivalue yokuthi ungakubiza ngokuthi amadipha lo. Iy'nkoto zakhona sezindala ayisekho esimeni. Sathi-ke kule budget yethu kulo nyaka asixhase futhi amadipha sibone ukuthi ngeke niswelekelele ngey'nkoto. Ezindabeni ze-1 KZN TV Channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngisondini. Inhlangano engenzi inzuzo Intenga Foundation isinxusa imiphakathi enenkinga ongabinawo amanzi ubi bathinte ukuze izokwenza ke imizamo yokuwafakela ngokulandela imigudu efanele. Le nhlangano isanda kuvula umgodi wesigwedlo samanzi esikoleni kiBorder Sign Primary School kwaDukuze enyakatho KwaZulu-Natal ngenhloso yokusiza isikole nomphakathi. Le nhlangano yasungulwa eminyakeni eyishumi-nantathu eyedlule. Phambilini ibisiza kakhulu esikoleni ngokunikela ngesicathulo kanti manje isingene kulekeleleni umphakathi nezikole ngokwahlinzeka ngamanzi. Umsebenzi wokuqala uqalwe kaDukuza. Isikole esiphezulu siyachaza ngalolu hlelo. Lena nje siqalile kwaDukuza into oqale yayenzeka yayihamba o-engineer phambili beyobheka ukuthi le ndawo esifuna ukuya kuyona sofaka amanzi akhona yini amanzi ngaphansi emhlabathini. And then mase sitholile ukuthi akhona amanzi ilapho kusuke sesithumela khona ithimba eseliyobhoboza ke manje emhlabathini kuze kufike ezantsi. Mase kubhoboziwe kwabhobozwa sebusuke sesixhuma ke amaphampu sixhuma ompompi senze yonke leyo nto mase sithatha amanzi ehambe eyohlolwa ukuthi akusimo esinjani ukuze akwazi abantu ukuthi bawaphuze for human consumption. Uma sehloliwe aphasa elab yonke into sesiyahandover njengale besenza nje kwaDukuza kudrilliwe kwenziwe yonke into amanzi njengamanje aselab and silinde a few days once yabuya ama lab result e1 KZN TV abantu bokuqala sobatshela ukuthi cha amanzi aright ukuthi abantu bengawaphuza then mase siwahambisa emphakathini. uNtenga uthokwa manje basabona kuyizikole ezisaphephile ukufaka amanzi. Imphakathi ayinawo amanzi but indawo esafe yokufaka eborehole sibone kuyizikole ngoba number 1 izingane ziyawadinga amanzi kule sikole nje bese kusona esosinikezela eborehole mangafikanga iwater tank ukuzoletha amanzi izingane ezibusele ekhaya. So zithole izingane ezeluza in such way ukuthi principal kade ekhala ukuthi ngonyaka izingane eziluza isikhathi esiningi ngoba amanzi asuke engafikanga ngesikhathi. So izikole izona indawo ezisafe ukuthi iborehole bekhona but imphakathi iyakwazi ukungena ikhe amanzi esikoleni. Lesiphehla amanzi ezivule kwaDukuza sizonikelwa emphakathini ngokusemthethweni ngasekupheleni kwalenyanga. Into yokuqala esenza maswe emphakathini or masohambisa usizo siyafaka kuma website wethu einkundleni zokuxhumana ukuthi nalo usizo likhona iziphi indawo eziswele bephakamisa izandla abantu umuntu ethu esho ukuthi ngakithi shoda ngokuthi ngakithi shoda ngokuthi mase siya kulabo bantu into oqalayo siyasenze masifika ubuholi bendawo siyakuhlonipha siyaxhuma sisho sithi abantu bakule ndawo bakhalile ngosizo kanje sicela ukufika sizokwenza lolu sizo. But ngokwenza njalo asichemile naneyodwa inhlangano yezepolitiki
siyinhlangano njengenzinzuzo eyimele siyafika whether ni bomvu nihlaza ni yellow ninjani ngokwembala yepolitics sizosiza ngoba siza abantu asiza inhlangano. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Kwethula ngokusemthethweni uhlelo lokuthuthukisa intsha kwezamabhizinisi ahlukene inkosi uMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya. uSiphamandla Sibiyo ngomunye ohlomulile kulolu hlelo uthi ke lokhu kuqeqeshwa kuzomsiza kakhulu njengoba enalo ibhizinisi afisa ukuliqala ukuze akwazi ukulisana nokwentuleka kwamathuba omsebenzi kakhulu kazentsheni. Ukuntuleka kwamathuba omsebenzi kuleli laseNingizimu Afrika sekusukumise nomasipala inkosi uMtubatuba ukuzama ukuhlinzeka intsha kule ndawo ngolwazi kwezamabhizinisi ahlukene ukuzama ukulwisana nalenkinga. Omunye wentsha ebeyingxenye lolu hlelo oluhlanganisa intsha elinganiselwa kuma200 uSiphamandla Sibiya uthi kuzomsiza kakhulu ukuthola lolu qeqesho kwezamabhizinisi. Namhlanje mina ngitholile usizo kakhulu ngicela nozakwethu abanye bakutholile. Mina ngithuthukile njengoba sengicabangile nginane business engifuna ukulivula. Ngiyabona ngizosizakala kakhulu njengoba namathuba emisebenzi nje engatholakala engekho la eNingizimu Afrika. Ngicabanga ukuthi ukuvula ibusiness kuzongisiza kakhulu njengoba nestipend ngibe ngizobe ngifunda khona ngizobe ngithola okuncane okungilekela ukuthi ngikwazi ukugibela ngiyokwazi ukuthola lolu lwazi lokuvula ibusiness. Likhona ibusiness engizolivula akade wasengicabanga kodwa ngingazi ngingalivula kanjani kodwa ulwazi cabanga ukuthi ulwazi ngizothola la lizongilekelela ekuqhubekeni naleli business esengicabangile lekwazi ukuphumelela. Imeya lomasipala uMxolisi Mthethwa ithi intsha kumele ifunde ukuqala amabhizinisi ukuze ikwazi ukuziqasha yona ingathembeli kwizikampani ukuthi izoqashwa. Umthethwa uphinde waveza ukuthi intsha kumele isukume njengoba noNdunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal ehlabe ikhwele lokuthi intsha isukume iqale amabhizinisi. Akaze bekuthole ithuba la khona bazotrainwa khona betshelwe ngobuhle bokuthi uma uqala ibhizinisi lakho elincane uyakwazi kusasa ukuthi ube umuntu osuqashe nawe abanye abantu kulelo business. So ke siyona ndlela ke leyo esifisa uencourage ngayo abantu abasha ikakhulukazi baseMtubatuba ukuthi uma begxile kakhulu entweni yokuthi bafocus entweni yamabhizinisi bakwazi ukwelekeleleka. Sizwile no premier wethu waKwaZulu-Natal ukuthi kune budget enkulu ebekelwe ukuthi yelekelele osomabhizinisi abancane ikakhulukazi base KZN. So ke uma sinalama programs anje ngala azokwazi ukuthi umuntu ongakaze acabange ngebusiness kodwa uma esehleli eclassini la khona azoqeqeshwa khona ukhona akazophuma ekufundeni. Akuzugcina ke ngokuthi nje umuntu afunde kuphela, kunane stipend esitholakalayo ukuthi umuntu akwazi ukuthi agibele, akwazi ukuthi awash. Uyabona nje kule enyangeni bazo-attenda ka-10 days enyangeni. Intsha eyingxenye lolu hlelo izoqeqeshwa kwezamabhizinisi iphinde ithole nenkece ngenkathi iqhubeka ukuqeqeshwa kwayo. Imeya ithi basazoqhubeka nokuzama unxenxe ezinye izinhlaka zosomabhizinisi ubasondele zizonikeza uqeqesho kwintsha yakule ndawo. Siyowacela futhi nabanye ama-funders angaba khona ukuze akwazi ukuthi lama programs anjengale abe khona abe maningi ngoba sekuyisona sixazululo sesisele naso ukuthi if abantu sibatrainer sikukhipha ukuthi abantu kufanele beyoqashwa iyona ndlela le engakwazi ukuthi basizakale. Bese ke futhi siphinde sicela nakubo ngoba abanye abantu uma benikezwe into enjengale akaboni umuntu ukuthi lento ibaluleke kangakanani ngamsiza ngane kusasa athi awu lento ngeke zingisize ngalutho mina ngeke ngize ngikwazi ukuba nebusiness. Empilweni nje siyafisa ukuthi abantu abasha beyisuse lento yokuthi what if kungenzeki. Kuzokhumuleka ukuthi uhulumeni wesifundazwe kwaZulu-Natal umemezela izinhlelo lapho soxhasa khona intsha esisungule amabhizinisi. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMtubatuba. Asiphinde futhi sithi shelele itolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Ziqalile izabelo mali kwelikaMthaniya. Bakhuthazwe ngolobele abesibhuda. Kanti ihlehlile lebenyunyane iMatusa eThekwini.
Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ungu-18.23 kuyidola laseMelika bengu-19.95 ku-euro yase-Europe bengu-23.33 kupondo yaseBrithani intengo yegolide yona ingu-$2,462.04 ounce kuthi intengo kaoyilo ongahluziwe bengu-$82.30 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi iqembu seKhukhune United liziqale kabusha ingxoxo zokufuna ukusayinisa umqeqeshi uVusumuzi Kanu Vilakazi usanda kuhlukana neRichards Bay FC. Lokhu kulandela ukuqashwa kwefindo lomshado phakathi kwayo lomqeqeshi uPeter Hebala waseJalimani. Bongakapheli isikhathi singengakanani efika kulona leli qembu njengoba eseshiya. Ngokwesitatimende ke kuthiwa kuyena ofaka incwadi yokwesulwa njengoba kuthiwa kufike wangezwana ke namanye amalungu ethimba labaqeqeshi kanti kuvela nokuthi ubefuna ukunikwa ngokuphelela amandla ukuba inhloko yabaqeqeshi. Esanda kuqashwa ke liphinde lamemezela ukubuya kwalehlohonolo Siyema naye bongakapheli isikhathi eside ekhonjwe indlela. Nokho ngesikhathi seKhukhune ishaya iCape Town City kwama-quarter final eMTN 8 ngempela sonde ebhentshini bekuhlela uMcDonald Makhubedu. IseKhukhune seyiphinde ke yamthinta kabusha kuVilakazi akucaca ukuthi izomenza inhloko yabaqeqeshi yini noma uzobambisana noSiyema bese uMakhubedu abe ngumqeqeshi wesithathu. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othathu ushubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kokosha neyisemabedlane. Kamzimba umntana nethimba lonke nje le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.